Angiqale ngokubingelela abalaleli emakhaya, ngithi nje ngiyakubingelela mlaleli, ngiphinde ngibingelele nesihlezi nabo la e-studio, iVuka Africa team, nawe osenzela isports, ngiyakubingelela. When ngicela ukuthatha leli thuba nje qala ukubonga kakhulu kakhulu bonke abasakazi akade bethula izinhlelo kulonyaka esuvalayo la emsakazweni, unyaka ka-2023. Ngithi siyabonga siwuKhozi FM management, sibonga asiqedi, muhle umsebenzi abawenzile. Bese ngiphinde ngicele ukuchaza ukuthi le line up kahle kahle yini esicabangile kade siqala siyenza, yikuphi esikubhekile kade siqala senza le line up. Sibheke number 1 ukuthi umsakazi lo esimfaka kulolo hlelo esimfaka kulona uzokwazi yini ukuthwala imandate ye-SABC ekhona la ngaphakathi e-SABC noma esesemphakathini ngaphandle, uzokwazi ukusimela futhi asimele kahle siye SABC futhi siwuKhozi FM. Saphinda futhi sabheka ukuthi uzokwazi yini ukunyusa i-revenue yesiteshi uKhozi FM, aphinde futhi anyuse eye SABC. Sase sibeka kanjena ke, sesiqedile ukuconsiderisha, ukubheka konke lokho esengikuchazile. Ngomsombuluko kuya ngolwesine ngo-12 kuya ku-3, ngo-12 ebusuku kuya ku-3 ekuseni, sobe sihleli noNkosinathi ohlelweni Ikhaya Lokhozi, uNkosinathi Mshengu. Ngomsombuluko kusukela ngo-3 kuya ngo-5 ekuseni sobe sihleli noLonda Mbatha. ULonda Mbatha sokhumbula ukuthi wayewine iWinnie Mahlangu Presenter Search Competition ngonyaka ka-2022. Uhlelo ke azoqhubeka azolwenza manje, ucobela ucobela kufakaza, uzowenza ucobela kufalaza uLonda Mbatha owayewina yethu yeWinnie Mahlangu Presenter Search Competition ngonyaka ka-2022. Bese kuthi Tuesdays, ngolezibili kuya ngolesihlanu, kusukela ngo-3 ekuseni kuze kube u-5 ekuseni, sizobe silalela uhlelo Ulibo Lokuqala nophindi nophindi P uPhindile Phewa. Sithi ngomsombuluko futhi kuya ku lwesihlanu ekuseni sizobe hleli nethimba leVuka Africa Breakfast Show ngo-6 ekuseni kuze kube u-9. Lelo thimba uSipho Mbatha, umhlonishwa Sibisi ozobe se-enza sports, uNonhlanhla Buthelezi ozobe sakaza noSipho Mbatha, bese kuthi uAyanda Msweli uzobe senzela itraffic khona lapho ekuseni. Ngomsombuluko futhi kuya ngolesihlanu, kuya kulesihlanu ngo9 ekuseni kuze kushaye u12, sobe siqhubeka sijabula sijule nomama uDudu Lady D Khoza. Somluko kuya ngolesihlanu sobe sisohlelweni iDanki ngo 12:30 kuya ngo3 emini. USifiso Sibiya, uZimiphi Biyela ibona bazobe beqhubeka nalolo hlelo. Siqhubeke futhi ngawo umsombuluko kuya kulesihlanu ngo3 ntambama kuya ku6 ntambama sizobe sihleli noKhathide Tshatha Ngobe ehambisana noSelby Mkhize no noNcodube. UNcodube siyamamukela okokuqala la emsakazweni kulonyaka. UNcodube uzobe eyi social commentator ohlelweni iWoza Nabangani Bakho. Umuntu ozobe enza isport kulolo hlelo uSibusiso Madonsela. I-traffic yona izobe yenziwa umsweli uAyanda. Ngo6 kuya ku7 siphonse izintambo koza kwethu be current affairs, sibuye futhi siphonse izintambo koza kwethu be sports, uVictor Mlefe ozoqala ngo7 aqede ngo8, bese kuqhubeka uSiyabonga Mhlongo lapho ezobe esethulela ubusuku obuhle. Ngolesihlanu sizobe si nofaka umoya from 8 kuze kube u12 ebusuku. Ufaka umoya wona uzobe wenziwa uZandile Zildladla. Bese kuthi ngomgqibelo ngo-12 ebusuku kuze kushaye u-3 ekuseni sobe hleli noThokozani Mafresh Mpungose ohlelweni Akulalwa. Ngawo futhi umgqibelo ngo-3 ekuseni kuze kube u-6 ekuseni sobe sihleli noLindani Hlophe ohlelweni Ikhwezi Lokusa. Siqhubeka nawo umgqibelo ngo-7 ekuseni kuze kube u-9 ekuseni sobe sihleli noZama Mseleku. Siphinde futhi sikhumbule ukuthi uZama Mseleku wawina iWinnie Mahlangu Presenter Search ngonyaka ka-2020. Waye umuntu wesifazane wokuqala ukuwina leyo presenter search esiye siyenze la emsakazweni njalo ngonyaka. Usezobamba uhlelo lwakhe ke manje, uhlelo Ulozolo, oluzoqala njalo ngemigqibelo ngo-7 ekuseni kuze kube u-9 ekuseni. Bese phonsa intambo ku Khathide Tshatha Ngobe, ubingelela Mpanza ohlelweni Usigiya Ngengoma. Siyazi ukuthi sisanda kwehlelwa isehlakalo esimbi kakhulu sokuthi sishiwe umlingani wethu emhlabeni uBK uMacingwane. Ngenxa yaleso sizathu sibe sesiphoqeleka ukuba ukuthi uTshatha athi ukubamba kulolo hlelo. Asisho ukuthi useyalwenza, kepha usabambile, khathi thina njenge management sisaxoxisana ngaphakathi, sisabona ukuthi kahle kahle sizowenza kanjani kulolo hlelo. Kodwa uTshatha uzobe ehambisana noBingelela Mpanza belwenze kuze kufike isikhathi lapho sesibonile as management ukuthi yini engenzeka ngalolo hlelo. Siqhubeke siye ku Saturday khona ngo-12 kuze kube u-3 ntambama, kuzobe kukhona uMandla Magwaza uNjinji esilethela Ukhozi FM Top 20. Bese kuthi ngo-3 kuze kube u-6 ntambama sizobe sine Chillers noKhetha Kwala. Ngawo futhi uSaturday uKhethama eqeda nje uphonsa izintambo lapha koza kwethu besports, abuye uLindani Lihlophe aqale ngo9 kuye ngo12 ebusuku esilethela inumber number 2.0. Bese kuthi ngesonto ngo12 ebusuku kuze kushaye u3 ekuseni kuzobe kukhona uZandile Zildladla enza uhlelo Ndaba Ezinhle. Ngalo futhi isonto ngo3 ekuseni kuze kushaye u6 ekuseni sizobe silalele uhlelo Sekuntwela Ezansi olwenziwa uNozipho Zulu. UNozipho Zulu is uyiwina yethu ye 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 Winnie Mahlangu competition ka 2023. Uzobe senzela lolo hlelo njalo ngo3 ekuseni kuze kushaye u6 ngamasonto, uhlelo Sekuntwela Ezansi. Bese kuthi ngo6 ngawo ngalo isonto ngo6 ekuseni kuze kushaye u7 siphonsa izintambo futhi kubalingani bethu be-current affairs, bezindaba. Bese bona baphinde futhi ngo7 to 9 baphonsa intambo kumama uThokozani Ndlovu ozobe esenza ezamabandla. Ngo9 kuze kushaye u12 ekseni sizobe sino mama uZanele Mbokazi ozobe esenzela uhlelo Eshilo. Sunday, ngesonto futhi ngo12 emini kuze kushaye u3 sizobe sino Lucky Nkosi ohlelweni Ezingasoze Zabuna. Ngalo isonto futhi siqhubeke ngo5 kuze kushaye u8 ntambama sizobe sinohlelo iJazz Jazz Jazz olwenziwa umama uThokozani Ndlovu. Bese kuthi umama uThokozani Ndlovu aphonse intambo kuboniswa moto ozobe seqala uhlelo uNkulunkulu nomuntu omusha kusukela ngo8 kuze kushaye u9 ebusuku. Ngo9 kuze kushaye u12 ebusuku sobe uboniswa moto uzobe sephonsa intambo kuLucky Inkosi ozobe enza uhlelo Ingcwenga lapho esilethela Uphuza Emthonjeni no Asilele Rastafarian. Bese kuthi Ukhozi FM TV presenters okuyi channel yethu ekhona lapha ku YouTube channel yoKhozi FM. Ama presenters wabethuli bezinhlelo lapho kuzobe kuwuNeliswa Cele noMuzi Mthabela. UMuzi Mthabela uyena esimamkelayo kulonyaka. UNeliswa vele ubevele khona khona lapho kuKhozi TV, kodwa uMuzi Mthabela uyena esimamkelayo ngezandla ezimhlophe kulolo hlelo loKhozi TV. Injalo i-lineup yethu ya 2024. Injabulo iqhuma phezulu emabhinceni ku-social media emva kokuba kubuyiselwe uKhathide Ngobe, uTshatha kuSigiya Ngengoma.